first season ngaphusha, second season ngiphusha nje nogogo engitshela ukuthi hayi sebenza yona thuba leli ekumele ulisebenzise for ukuthi sikwazi ukuthi siphile. Ngathi hayi no, it's fine gogo, mina ngizokwenza konke. And ugogo ngamyekisa yonke into ebephanta ngayo, ngamyekisa ngathi hayi gogo, njengamanje uba sengiyasebenza, usungayeka ukuthi wenze zonke lezi zinto lezi, yabo. Njengenza ukuthi ngizizwe kanjena. Ukusokola ekhaya kakhulu, yabo. Nabe ngihlala nogogo impela. Bebengekho bhuti besemakhaya vele abazali bami. So wami nogogo sokole kakhulu njengoba sengithola amathuba mangakuthi ngadlala i-team enkulu nje, ngijabule kakhulu because nami sengizokhona ukuthi ngikwazi ukuthi ugogo abone nawe ukuthi abe proud, yabo.